Mhlambe ake sithathele lethuba besincome nje iperformance kaDunudunu laphana kwiDundee July. Cha, ibiyinhle kakhulu iperformance yakhe. Ube mixe kahle futhi laphana estage, istaging sakhe ube ube ubefake ispice laphana, wafaka oaromat kwi performance yakhe. Bekungeyena nje yedwa kusukela ekuqaleni iziyophela, kodwa sibonile kungena intombi laphana zigqoke oku black and red laphana, ziphethe izinto ezandleni laphana, zinandisa iperformance kaNtontsula. Sabona kungena beSuthu nabo bezonandisa, noma ke bengene late abeSuthu, kwase inqamuka ingoma, kodwa kube into enhle kakhulu leyanto. Siyambonga nje uNtuntsulu ukuthi inkosi yami usithathile istrategy esiyaye simsebenzela uKhuzani, wasisebenzisa futhi samsebenzela. Asisho ke ngalokho ukuthi uma ngabe into yaqala ukwenziwa uKhuzani bese eyibuka uMthandeni ayithande bese naye yayenza, asisho ukuthi lokho ku wrong, futhi asisho ukuthi mhlambe khona mhlambe uMthandeni khona la eshoda khona. Cha, siyamncoma nje kakhulu ngoba kuubuhlakani kwayibona lobo, kuubuhlakani nje kwayibona lobo ukuthi uyibone into enhle, ukwazi ukuhlukanisa umdlalo womatalabhana, ungagcini phela sengathi namehla avalekile. Akusho lutho ukuthi into iqalwe iqale uKhuzani. Into ebalekile ukuthi lento ayiqalile iyenzeka, imsibzaphi, iwusebenzelaphi umaskandi. Siyazi ukuthi lento yokuthi iperformance imixe kube nezinye izinto ezizononga iperformance, staging sika sikomculi kaMaskandi ese stage, siyazi ukuthi lonto ifike noKhuzani Ndlamlenze, njoba sesibona nje oMthandeni beyenza futhi kuhle, siyakujabulela lokho. Iyona lento ezokwenza ukuthi uMthandeni ngempela lingehli izinga lakhe, lilo likhuphuke njalo, ukuthi uyakwazi ukubona into enhle futhi akanandaba ukuthi abantu bazokhuluma bathi lento uyithathe kuKhuzani. Cha, because lonto ayikho important, lonto ayibalekile. Into ebalekile ukuthi leyo nto iyakusebenzela yini nawe ngesikhathi uyitholile. Iqiniso lithi wonke umuntu yonke into ayenzayo uyithathe somewhere. NoKhuzani naye noma ngathiwa lento uyiplanile, wayihlanganisa wayihlanganisa yahlangana, iqiniso lithi inhle lento. Akuyi ngokuthi ngoba naku iplanwe nguye manje sekweyakhe yedwa, ngoba naye zikhona izinto eziplanwe abanye naye aye ayithathe ayisebenzise. Uyabona, ngenze nje isibonelo, uMalema wangena lapha ya kwi FNB naku begubhu 10 years, wabonakala uMalema emi entweni engathi itafula, i-uplifter laphana, iphakama naye lento engathi itafula, iphakama naye iya phezulu, wazwagcina uMalema emi phezulu, abantu ebabukela phansi. Simbonile uKhuzani ngomunye unyaka, I think kwakuyiyona Impucuzeko la khona wasebenzisa leso strategy lapha eMoses Mabhida, la khona uKhuzani waphakama naye. Angazi ukuthi yini ke leya imphakamisa, kodwa kusa crane inyana waphakama noKhuzani, lesa style esithathe kuJulius Malema. Kuyinto enhle nje kakhulu, kuyinto enhle nje kakhulu. Ngizama njalo ukubonisa ukuthi mangithi uMthandeni leyanto uyithathe ikade iqale uKhuzani kumaskadi, asisho kabi lokho, asikusho kabi, sikusho nje ngokuncoma ukuthi into eqale kumaskandi amaciko kaMaskandi ayayamkela, ayayithakasela. Benhle kakhulu ke performance yakho, mfowethu fokaManqele Ntontsola. Cha, ibe yinhle performance yakho, waba entertain abantu, wabajabulisa abantu estage. Nezinga ke nje lakho siyalibona impela likhuphukile, professionalism. Uyabona nje, mawungadakwanga iSmirnoff, emthandeni mfowethu, wenza into enhle stage. Yazi, mawungadakwanga mfethu, ugologo, uyazi, uba professional man. Akukho nalokubhimba lokhu okuhlezi ohlezi ukubhimba mawudakwe iSmirnoff. Akukho nalokuphoxa lokho ohlezi ukwenza. Ube nje professional, mthandeni. Asazi noma ukwenze lokho ngoba na umcimbi owomngani wakho noma vele sewukhuphula izinga le-professionalism, kodwa nje sikushayela ihlombe, Ntunsula mfowethu. Ibe yinhle into yakho, Ntunsula mfoka Manqele, ibe yinhle kakhulu into yakho. Laphana eyintweni zokugqoka, I think laphana mhlambe kumele uthi ukwenza okungcono ke laphana kwi regalia yakho namagidangoma mani yoperforma. I think kunento eshodayo la ey'ngubeni zokugqoka. Kubalulekile ukuthi nangendlela enigqoka ngayo nihlukanise imicimbi. Indlela ogqoka ngayo mawuyoperforma emishadweni kumele ihluke kunendlela ogqoka ngayo mawuyoperforma kwi-event. I don't think ukuthi indlela obugqoke ngayo kwi-Dundee July ubugqokise okomculi oyoperforma kwi-event. I-event, it's a special i-event, it's a special thing, it's an experience, into eba kanye ngonyaka okumele ukuthi ukhiphe unyawo ngempela mawuzoya ko-performa kwi-event, kungabi nje sengathi uyoperforma emcimbini le yasemakhaya, emcimbini mhlawumbe isemshadweni, mhlambe isemngcwabeni, mhlambe umemulo, umendo nomemulo, cha, noma mhlambe umenyiwe uzoperform. Cha, lokho kumele kuhluke. Indlela ogqoka ngayo kumele ibe spectacular, ibonise ukuthi this is an event and kulonyaka iyaqala ukuba khona le event enje, futhi iyagcina, sesoze siyibone next year. Ingakho ke ilapho ukubona indlamlenze ingena iyothungisa manje kune event. Onotice indlamlenze ukuthi igcoka kanjani, iya ngisho kothungisa indlamlenze, igqoka izinto ezintsha ungakaze uyibone igqokile indlamlenze ma kuyi event. Kodwa ma kuyile eminye imicimbi nje lejwayelekile, uKhuzani ugqoka njengoba bewugqokile izolo. So la kwezokugqoka, engathi into yakho mthandeni ungayicabanga kahle lapha, engathi ungayiplana kahle. Iyashoda la, ithanda ukuxuba, iyaxuba ya. Ugqoka sengathi uyoperform emshadweni ube uyoperforma kwi-event. So engathi ungayihlukanisa, uthi nje ma ukwi-event, ngisho indlela i-appearance yakho iveze ube bathini, yes, naleli gama, ibe unique, yabona. Kuyi-event ukhumbule ukuthi kusuke kukhona amaciko amaningi, wena kumele ube unique. Iciko neciko lisuke lenza eshow ukuthi ukuvela kwalo akufani nokuvela kwamanye amaciko. Engathi ungayisebenzisa ke lonto, Ntunsula. Umbono nje oqhamuka kithi siwomakhanya mfowethu ya. Asibongeke nje ithuba, siphinde futhi sigcizelele lapha, ibe yinhle performance yakho kade niyadakwa.